Shame waze amncane lo 3 years wakho kunalo 7 years senguhlalile. Imali, uhlalaphi-ke wena? Cause mina mangifika kaSibusiso, angikaze ngikubone. And nosinazo mayefika uhlezi ngitshela ukuthi ubona usisi kaSibusiso. Naye uSibusiso mangimbuza ngawusisi obangisofica usinazo. Ngitshela ukuthi ingane ya-anti wakhe yayisuka emakhaya so yazohlala ngapha ngoba ifuna umsebenzi. Wow. Wena nase niyajola futhi like into yenu i-serious noma mhlampe yilo umzala kuthina in behind of ikamera uma wengane njengoba dusho ukuthi uma wengane or lento ongichazela yona engingayizwa uyiliphi ngoma wengane sisi yakhe akekho nje ongazi shuthi na indlela ayikhohlisa ngayo phela. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sihambele today nakanjani khona lento angayi-understand kahle kwi-relationship yakhe no-person wakhe. Uzosichazela kabanzi yonke into ukuthi ingabe ubekwa yini la ekhaya namhlanje. Sawubona kunjani? Yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama lami nguZanele Shozi, ngisuka endaweni yaseClermont kwaDabeka. Oh, umnganga. Yebo. All right. Into engifisa ukuyazi ke i-relationship yakho uthamba kanjani wena nomuntu wakho and yini ekulethela ekhaya namhlanje, kodwa ke ngidinga ungiqalise la nihlangana khona ukuthi nahlangana endaweni kanjani, nihlangana ngomuphi unyaka. Sinomuntu wami sahlangana esikoleni. Esikoleni? Yes. All right. La ngizobhalisa ingane izofunda. Okay. Kahle kahle umuntu wami uthisha. Oh, okay. Yes. Ngizobhalisa ingane kwaku-2015. Yes, mangizobhalisa ingane esikoleni yadadewethu. Okay. So qala kwami ukumbona ngabona ukuthi hayi uthisha unokungifuna because indlela ayeact ngayo masikhuluma ethanda ukuthi into zengane ama-rim paper nani izinto ezifunakala uma uzobhalisa ingane. Yes. So kwaya ke kwaze wagcina ukuthi siyafunelana agcina sesithandana. Okay. Njengamanje sinomntwana oyi-1 oyedwa. Izinto ayihambi kahle endlini kakhulu. Okay. Ngibe nezinsolo nje zokuthi ngathi uthandana nomfundi. So ingakho ngicela ukuthi bangisize la ekhaya ngoba angifuni ukuthi mhlawumbe ngize ngimbeke isandla because ngimdala. Ngaze gcina sengilimaza ingane. Okay. Unothisa kwami ukuthi ngathi bayathandana. Behleze ekhuluma ngayo lengane ukuthi ehlanipheka kangakanani and futhi mengibheka ama-calls akhe because akasahlaliseki baba umntanami. Okay. Akasahlaliseki nje sezenze izinto engingayiqondi kahle kade zingenzeki. Mina naye siyavakashelana since ubaba umntwana. Oh, hayi ukuthi nihlala nonke. Asihlali ndawonye siyavakashelana. Okay. So khona la day ngathi mangithinta ifoni yakhe hayibo inamba ehlezi ifonelwa nango-12 ebusuku kasinazo. Usinazo igama lomntwana? Usinazo igama lomntwana lo ofundayo. Okay. So ngayibuza ukuthi hawu indaba njalo lengane ehlezi ifonela. Mangithe mangimbuza wathi akukho kutheni ingane uyayisiza nje ingane ayibone ngathi ihlakaniphile esikoleni. Nango-12? Yes. Hawu. So yalibela ingidla lento ukuthi hawu le number njalo ama-calls aphuma yangena kule number why. Kwathi ngenye iday wafika usinazo endlini ngikhona ethi uzomenzisa ama-assignment athizini. Nalokho kwangihlupha kwangenza ngangisolisa kakhulu ukuthi awu ngabe baba umntana mhlawumbe uthola nengane ifundayo yini. So ngase ngibona ukuthi mhlawumbe ngase ngisizakale mangeza la. Ngoba angibengafisa ukuthi ngenze into engayisola ngayo because lo mntwana mncane mokuthi usafunda. Uke watshengisa kubaba umntwana ukuthi khona into uyazi noma khona into oyisolayo ukuthi iyaqhubeka phakathi kwakhe nomntwana wesikole? Lapho ngingasho ukuthi nginakho ukutshengisa kancane because khathi ngibona ama-calls saxabana ukuthi umntwana ngo-12 yini umfonelelayo. Because ngo-12 angabuselele phela. Kufanele ulele noma mhlawumbe ubhizi uyafunda umntwana ofunda umatric. Okay. Yeah. So sayixabanela nje lokho ngangokube waze wasuka uma ulala edaningi.
ngasalandele ngide ekamereni. So la ngibe ney'nsolo kakhulu nami ukuthi hawu sengaze asuke eduze kwami ayolala kwenye indawo ngenxa yokuthi sibanga ingane. Kodwa kwathiwa uya-cheat-a asengathanda nomntwana wesikolo. Sonke siyazi ukuthi uthisha avumelekile enhlobo ukuthanda nomntwana wesikolo. Kona nami bengingakholwa ngikholwa kodwa ngenxa yokuthi izinto ezinye bekuzenzeke ngiyibonela le kude. So ingakho nami ngithe haya ngize la ngiyitholele ngokwami ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Uma ngasayibona le video babomntwana mawubhekile nisazoqhubeka nizwane kodwa ukuthi uyamhlambalaza umveze ebantwini. Angimazi angaphatheka kanjani. Kodwa engikwaziyo ngalento ukuthi uyayenza because anginayo isho njengamanje. Angahlazeka vele ukuhlazeka kuzongiphatha kabi but sengalindela noma yini angasayenzi. Because lokho akwenzayo ku-wrong nomthetho vele awuvumile. Yes, awuvumi nhlobo. And angaboshwa because umntwana wesikole ayivumile into kanjalo. Into engifisa ukuyazi-ke ile ukuthi ukhona yini oyigazi lakho seduze naye noma enikhona ukuxhumana naye. Mhlawumbe usisi noma abomamncane bakhe noma abomamkhulu because angiboni futhi ukuthi ungaxhumana nobhuti wakhe. Ubaba umntwana, yes. Ekuxhumaneni bengixhumana noma wakhe. Okay. Before ukuthi-ke kuba nalokho ukuthi mangabe uxabana nondodana umzali uyohlezi ethatha isayidi le ndodana yakhe. So sasibangazona into efana nayo le. Kwanalokho ukuthi uthatha amasayidi. So asekho leyo bond ekhona phakathi kwami naye izinto ayisafani. Because wagcina esekhipha amagama abuhlungu kumina. And ngakhetha ukuthi angithule nje ngimbuke ngamfoneli nje kodwa yemefonile ukabuza ingane ukuthi right ngimkhulumise nayo kube kanjalo. Ithi ngivele ngimlande lo mntwana wesikolo mhlawumbe uzosichazela kabanzi sesinaza ngisho. Yebo sinaza. Uzosichazela ukuthi ithini into phakathi kwakhe nobaba umntwana wakho. Yebo. Ngiyacela silandelene. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi uzokwazi ukuphendula yonke imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. Sawubona kanjani? Ngiyaphila nami ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usokhona. Ngosinazo kaNtshangase ngisuka eNanda ePhoenix. Oh uNtshangase. Okay umgazi, right? I know. Ubani ngabanye? Umsuthu noMathebe ndingumXhosa. Oh umXhosa. Okay no ngiyakuzwa. Uyamazi udadewethu engihlala naye? Ndiqhela umbona nimazi like ubani mazi cha umuntu engiqhela umbona nje. Oh okay ujwayele ukumbona la kuphi? Khona uthishala benginceda ngezifundo zami xa bendifuna ugrade 12 so benimane nisiya kwakhe xa ndiyohlulwa into endiyistudishayo maybe. Yes. Ndihambe ndiye kwakhe ndimcela uba acela ndincedisa zathi cela ndiye kwakhe so I think ndake ndambona kwakhe. Oh ufike azondincedisa maybe ngalo assignment okanye Oh okay. Mhlambe ngabe khona ubunye ubudlelwano obungaphezulu obuhlanganisa wena nothisha kungeve nje kuthiwa ngihlanganele incwadi mhlawumbe uyakusiza nje asebentontoni. Kumnaye abukho but ebenabo ubudlelwane nomamkhulu wami ke ndingayazi uba usisi maybe kanye ngumuntu wakhe okanye ngumfazi wakhe okanye Ubudlelwane kanjani mhlawumbe? Indaba ngayicala apho uba umamncane wami wayile esikoleni kukhona i-meeting yama-grade 12 khona something ezasayinwa phaa. So waya maybe ke ngendlela abathetha ngayo bathetha bachazana kwayiloo leyo so wazocela inamba yakhe ke. Wabe engenayo ifoni yabe ifile ifoni yakhe maybe I think kwiintsuku ezi-2 ezidlulileyo ifile so wamxelela wacala ze ndimnike inamba yami. Oh okay. So ndamnika inamba yami so bebexhumana ngefoni yami ke. Waqala ukuxhumana nothisha efonini ekade ecele inamba mamncane wakho.
kwase kuthathwe yakho. Unikisa ngenamba yami since bengenayo ifoni. So bebefumanana efonini yami, even betshela ku-WhatsApp batshela ngefoni yami. Hawu, okay. Manje umamkhulu wakho endala kangaka uthi wena ufunda siphi isifundo uma iboleke ifoni yakho? Maybe ke zangayicingi loo nto leyo, cha ke wase wachazeka ngumuntu ayemjongile ke ubaba akwazi ukufumaneka batholane bebayithola. Ngo-12 ebusuku usungaleli ugada ifoni ukuze uhambise ku. No, ebeyangicela mina sometimes uba khona into afuna uyenza ucela ifoni yami ilale kuye. Since bendihleli ngumuntu ebhizi ngencwadi ke. So bengingayihoyanga kakhulu ifoni, bendimnika ke ndikabe na problem naloo nto leyo. No. Umamkhulu wakho bazi ukuthi ubukufika uzobhala ama-assignment. Bendimxelela xa ndihamba, ayikho into endingayitshoyo xa ndihamba endlini. Ndimxelela uba ndihamba uyoncedisa nge-assignment ithizeni okanye undincede khona izibalo ezindohlulayo if zizibalo. If njengoba bendisenza ne-tourism ke esikolweni. So khona laa nto i-calculator kwi-tourism. So bendimcele uba ndiya kuye utitshala uButhelezi bendicela ancedise nge-something like endohlulayo. Ebengamind bendiya. Yazi sinazo into egcekayo la enye. Yebo. Mina babenganiyami walikhohlela usuku lokuzalwa kodwa la sinazo wayene-present emotweni uma ungivula. Lalibhaliwe igama lami. Wathi wena uyazalwa. Mangibuza ukuthi kaba. Maybe ke wandicacela ngendlela kaloku bexhumana nayo nomamncane wami. So wanithanda ngaloo ndlela leyo nami ngeke ndazi. Yona yafika i-present ndabonga futhi because bengayazi mina uba maybe nomuntu ohlala naye okanye umuntu ajola naye and stuff ngaphandle kwamamncane wami. So wena uma ufika endlini ngikhona uzobhala ububona ini? Njengoba ndisitsho benganangxaki nawe ndingakwazi bengicima ngusisi wakhe mina. That's why benifika ndibulise then ndidile nento enze ngayo endlini cha phela. Umamkhulu wakho akaze akutshele mhlawumbe ukuthi lo muntu athi asethandana naye manje unomuntu. Maybe kuba ndingangeni indawo ezingxakini zakhe ke. So and ndingumntana kuye. Benginganibalisela noba yintoni. Akanibalisele noba yintoni. Cha bendibona ngoba athathe ifoni yami then ba-WhatsAppane maybe bafonelane. Usenayo ifoni manje? Usenayo ifoni ngoku. Okay, ngiyacela usinayo izinamba yakhe. Ngiyacela nisifonise. Hello? Yebo, kunjani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Ukhuluma noSitofuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Singawazi ukhuluma? Yebo. Oh, ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngicela ukubuza uyamazi umntwana ekuthiwa uSinazo Ntshangase? Yebo ngiyamazi. Oh, okay. Umazi kanjani? Uyini nawe? Ingane yasisi wami. Oh, okay. Uthi mamkhulu noma uthi mamncane kuwena? Ngumamkhulu wakhe. Oh, alright. Ngiyabonga kakhulu. Usivakashele la ekhaya namhlanje ka Black Life TV akasifikelanga ke kodwa. Ubiziwe because khona usisi ubhalile ku show ngesimanga sokuthi uyasola ukuthi yena nobaba bomntwana wakhe i-relationship yabo uyibheka phansi ngenxa yakhe. Kanti usola umuntu wrong engabe usola wena kodwa ubengazi ngesimanga sokuthi ubaba bomntwana wakhe ubejwayele ukufonela uSinazo. So useze wayitholela ngalendlela ukuthi usicelile ukuthi asimcelile uSinazo asondele ukuze akwazi ukuyikhulumela yena. So ngicela ukunikeza isikhathi ukhulume naye usisi ubhalile. Yebo. Ngiyabonga. Yebo sisi sawona. Unjani sisi? Ngiyaphila. Ukhuluma noZanele la shows. Zanele shows. Yes. Angazi noma uyamazi yini uSibusiso Buthelezi. Usibusiso ngiyamazi uSibusiso. Mhlawumbe ungakwazi ukungicabisela mhlawumbe umazi kanjani? Ngimazi ukuthi uyisoka lami. Indaba. Cause mina endlini bengibona ama-calls asinazo. Yonke into nje usinazo. Bengitsho ukuthi mhlawumbe uyena olibele ifona befonelana boba u2. Aphathakaza ngitshele mina ngawe. Angisakutholi kahle ukubona
uSinazo efonela uSibusiso. Into eyenza ukuthi ngisola ukuthi uSinazo ingoba uSibusiso bebhizi efonela uSinazo even nango-12 ebusuku. So ngenxa ukuthi ububona befonela uSinazo, so wasucabanga ukuthi Ngiyacabanga ukuthi uSinazo shuthi ojola nobaba uMntanami. shuthi efonini yakho wonke umuntu ofonela uSibusiso ucabanga ukuthi Akwazi phela ukuthi angafonelana nengane nango-12 ebusuku, especially efunda umatric. So ingakho ngize la bengifuna ukwazi iqiniso. imali wena noSibusiso nezini Ubaba engane yami uSibusiso. babo ingane. Yes. Yo, ngathi ngiqabuka leyo nto. Awakazi akutshela ukuthi uthanda nami ngoma wengane. Hayi, uqala lokizwa. Yena uyazazi yena ukuthi unengane? Ngiqale ngingathi ukuthandana. Sesinesikhathi. And angikhumbuli exoxa ngengane, angikhumbuli exoxa ngoma wengane. Wena if ucabanga uyazazi ukuthi unengane, yena uSibusiso. Because if kuthiwa uyazazi ukuthi unengane, I'm sure ngabe lo ngane ihlezi ematheni. Imali lalela sisi. Angithi soba uthu siyazi ukuthi uSibusiso uhlalaphi kubo. Uma wakhe ukhona egcekeni. Uyayazi ingane yami ugogwayo. Ngiyakhuluma futhi naye. So angazi ke umuthi ingane yami ngabe sematheni kanjani akayazi akaze sakutshele ngayo. Mina kanti ngiqale nini ukuthandana? Mina ngiyabuza nami ukuthi kanti nina ngiqale nini ukuthandana mengazi akutshela ukuthi unengane nonyaka manje. Ngiqale nini? 3 years. Wow. Shame wazamncane lo 3 years wakho ngalo 7 years senguhlalile. Imali uhlalaphi-ke wena? Because mina uma ngifika kaSibusiso angikaze ngikubone, and noSinazo uma efika uhlezi ngitshela ukuthi ubona usisi kaSibusiso, naye uSibusiso uma ngimbuza ngawusisi oba ngisofica uSinazo ngitshela ukuthi ingane ya-anti wakhe yayisuke emakhaya, so yazohlala ngapha ngoba ifuna umsebenzi. Wow. Wena nase niyajola futhi like into yenu i-serious noma mhlampe yilo umzala kuthina in behind of icamera uma wengane njengoba dusho ukuthi uma wengane or lento ngichazela yona engingayizwa uyiliphi Ngoma wengane sisakhe. Akekho nje ongazi. Shuthi na indlela ayikhohlisa ngayo phela. Vele umfana mawukuthi usafuna lokho akufunayo uzosho noma yini. manje mawucabanga lento ayifuna kumina wayeshiye kona bakuthi khona Angizwa? wayekufihle uma wengane because Wayemfihla? uma wengane ngimaze igugu. Eyigugu. Ingakho ke khetha ukuthi angifihlele njengoba namanje sambuza ngawe kodwa uphika konke. Inkinga phela manje uyaphika nami uyaphika. Yabo nje bephike ethi uSinazo nje ugcina umsiza emsebenzini wesikole ayikho into abayenzayo. Because ukukhombisa kona ukuthi uhlala iphuma ngengane yakhe amthandayo. Ingoba vethu bombuza ngoSinazo akazi umbuzo ngoSinazo. Mhlawumbe ngase Usho ukuthi bezovuma wena ke bezovuma ikhwapha ovuma ingane yakhe. Kwaphela ufihlile. Angikholwa ukuthi uyakwazi uma ngasibu. Angikholwa nje sisi. Shosho. Angikholwa lokho. Mocabanga lezi kumbe ngizothi usisi because mina ngikwazi njengosisi. Mocabanga le ndisho ophakela kuyona usibuye ethenguka. Mocabanga lama trails okuweda ngawo makazi ngoba uthi uyafika ke khona sengizoshuda sengizokubuza ukuthi xa siphuma kuba Yazo right impela ke wena ke ngoba wena uyakwazi nanokuthenga ama trays sidlele kona nendishi. It's because of mina I think ukuthi ngiyazi Kahle wena uzothanda kule yamuzi noma uzophaka. Angisa-understand. Yazi ke Noma yona indlela oheha ngayo ukuthi bakuthande. Angazi phela. Mhlawumbe uthenga uthando ngawo lo matray washoyo. ngisongithenga imali yesibucabanga. Awu, sekuyimali yakho. Shuthi kusuke kuthenge yena kungangibuza umbuzo obhedayo. Shuthi kusuke kuthenge yena ngithi. Na. Mina usuke ngisebenzisa into esendlini ababengani yami, shuthi okweya ababengani yami not imali yakho. Sengizama ukuchaza ukuthi lento oyenzayo ukuthi uchome ngoba buyengane. Angichomi, lalela nani. Angichomi. Ufika kuma TV uyolole indoda ekufihlayo ekwenza ikhwapha uma wengane. Ungifihle kuwena kuphela ngoba usafuna into ayifunayo. Shuthi ungifihle kuwena. Uneshow yalokho? Awe ma 100%. Awu. Inkinga yakho musukudubula ngengane emadodeni abantu. Musukufaka ingane othandweni lakho. Wenzani? Angidubuli ngengane. Uyabona njengoba ufaka ingane nje usebenzisa nefoni yengane isibindi sakho uthi ayifundeni yona. Siphi isifundo? Usinazo ifoni ayisebenzisi. Ngisholo lapho ukutshekile usinazo ifoni ayisebenzisi.
just ukuthi ifoni yakhe nje. Nje wayengasho ngani ukuthi hayi cha mamkhulu cela ukupha yona-ke le foni okungcono. Ngicela yimina vele ifoni yakhe angisengathi ngase ngiyamba. Efonini yasibuyi inamba ibhalwe Sinazo ibhalwanga wena. Phela inamba anganika Sinazo akuyona yami. Ngcono avela kuphi angithi uthi akayisebenzisa waye ngakuphanga ngathi ngiyakupha ngoba ubhizi ngayo. Okusho kona ukuthi umamkhulu ongenaso isikole kwawena. Awunaso isikole. Ukuthi ungajola ngefoni yengane. Phela kuyafana nokuthi uSinazo uyamzala kodwa ujola ngefoni yakhe. Uyamzala uthenga naso swakho. Asilungise, angijoli, ngiyathanda. Ngefoni yengane. Unumjolo nokuthanda. Okay, uyathanda. Ngefoni yengane. Mina ngafica indoda ingena umuntu ngaqomba indoda. Izokutshela yimi nomuntu, izokutshela. Ikufihlelani ukuthi uyakuthanda noThoba wengane. Nguma wengane vele. Kusho kanjani wena? Nguma wengane vele. Noma wengane oyidini. Mina ngibuza ukuthi indaba ungenaso isikole ngoba inganadadweni lo shuthi neyakhe ingane ungayisebenzisa ifoni yayo ikhulume namadoda akho. Shuthi indlela obona ngayo ukuthi akuyona indlela engibona ngayo indlela owenza ngayo sisi. Khula, umdala momngaka. Awunaye wena umngane ubhuza uma uzosave inamba ke yendoda yakho kunokuthi usebenzise yengane. Mina ukube ngigijimela ukuthi ingane mhlawumbe ngiyishaye ngiyilimaze ngoba phela sengijotha ingane mina ethola nesibuko. Chadlish lokho ungazi ulwela indoda ngempela ingane. Uyabona ukuthi indoda engakazi kwenzela ikhiphele engazi geza ngisho umuntu wakhe. Ingoba uyidecline. Awungizwa ngisho ukuthi uzolela indoda mase ukushawe isiyezi. Ulela yona usuhamba wangena na ku-TV ulwela indoda ucabanga nje. Ukube ngifuna ukulwa uSinazo uyafika endlini lale ntombazane uyafika esendlini ukube ngifuna ukulwa naye bengingamshaya kwasendlini noma ngikhona. Ungambuza ingane ngoba uyafika ngizazi ukuthi usisinazo bese ngazi ukuthi lo sisovula amathanga. Senguthi sovula amathanga. Siqala ukizwa ngawe sazi ukuthi usisi wona kazi. Angithi nami phela. Ngazi ukuthi ushenge usisi wakho ujika be umuntu wakhe. Ngisazombuza. Shame. Ingakho nawe uma uthola ithuba lokuthi uye meetingini ubafanele ufenze othisha esikoleni. Nekuthiwa nje kunemeeting nje wena esikoleni saSinazo uqhasha phambili ngafanele ufenze othisha. Kanti nomthola kanjani usibusisa kushela endlini ke? Wezake weze ekhaya ke. Ngcono ke ngoba sina bedenge intombazane simazi badala ngibona bafana bezibone esinyango. Angilona amaqanda ngifokanyela. Kodwa sesiyazi intombazane bami ngiyasebenza. Okay ke lalela-ke angeke ngile ngichaza kakhulu mina ngeke ngikwazi ukuqula uzothi nje ingane yami nowani ngile ngibhizi ngiqulisana nawe. Let's debate. Usuphendulile hayi ngufihliwe-ke ngokwazi kwakho angithi. Bafuna uvumela kuphela. Okukhombisa kona ukuthi nawe shuthi wathola umntwana uzofihla. Shuthi nawe wathola umntwana uzofihla. Ama-signs lawo indaba ungavuki. Ngane songithephisile nje. Hayi ke vuka-ke. Sengizothi uma ngivula sakuvala ngoba ngifuna ukulinda i-15. Kwamanje ubusayivuliswa kwegwini. Usasegunya wena. Kunkukhu yaseWoolworth. Hayi ke yabo wena-ke ave ngibathanda abantu njengawe ngoba ave besala kabuhlungu. Yabo njengoba khululeka ndizi. Hayi ndizi. Mama ndizi. Usunginikke impiko beyithi ngizomyeka usibuko kodwa mfethu bengazi ukuthi bengingasho ukuthi umnyeke. Ingwami nabe ngijothi mhlawumbe udlala ngengane efundayo. Kodwa bengingazi ukuthi umamkhulu. Ungachodi kakhulu bengayazi. Ufaka ingane. Ungachodi kakhulu bengayishela ingane esikole. Hayi alright. Sazwa nawe wena cha umazi kangcono bo sisika 3 years. Ngiyini-ke mina sisika 7 years ngihleli naye. Nengane efihliwe nowa ufihliwe. Lungile phela mayifihliwe uyafuna ukuyibona? Shame. Ngiyabonga mamkhulu ngesikhathi sakho. Yebo sisi ngiyabonga. Uyakubeka ngoku uyacacisa ukuthi usazoqhubeka noSibusiso. So mina sengifuna ukwazi-ke isinqumo sakho-ke manje. Mhlambe uzonquma ukuhamba noma uzonquma ukuhlala sewazi ukuthi ukhona nosisi. Isinqumo sami njengamanje. Noma ngazi noma ngisithatha ngoba usakwatile ngoba ngisadiniwe because afuna uqamanga ngikho right njengamanje emoyeni especially sengizwa indaba ezibuhlungu nokuthi ingane yami ihliwe akazazi asho lutho ngami shuthi bengosisi nje njobe echaza owasemakhaya. Ngicabanga ukuyohlala ekhaya lami ngifunde ngize ngiyithole kuyima ngiphuma nesinqumo sokuthi ngiyaphuma empilweni yakhe noma ngiyahlala khona kunje. Okay. Sinazo ngibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ayikho into ekutheni ngizoyikhuluma nakho sengitholile okuphelele efonini
mamkhulu njengoba kade sikhulumisana naye. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi uhlelo sizoligoqa la simangise ukuthi umamkhulu kaSinazo uchaze konke and ushilo wathi usazoqhubeka futhi athandana noSibusiso akayindawo. And niyazwa ke nani usisi ngala echaza umnganga ukuthi usazogoduka ekhaya ayozifuna azithole then akafuni yena ukuthi athathe isinqumo umoya wakhe usahluthukile. So uzobona mase right ehlisa umoya nje sekhona nokuphefumula kahle ukuthi udecide ukuthi enze kanjani. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.